Ndodana. Yebo. Ngifisa ukunihlukanisela. Ngoba ngiyanibona niyathanda ukufunda. Vele nihlezi niseduzane la njengoba sisemhlanganweni anicwala nje yonke indawo. Nifisa ukwazi ulwazi. Asikhulumeni ngesiphandla namhlanje nesi. Yebo. Ukukhuluma kwami ngesiphandla ke kini angeke ngikhulume into engayazi, ngizokhuluma into engatshelwa ngayo. Yeah. Nakho ngifisa niqaphele njengezingane. Uma ekhaya kuthiwa mhlambe ubaba wekhaya wenzele umkhulu wenu mhlambe umsebenzi. Yeah. Noma nana akasekho ubaba nimenzela umsebenzi. Yes. Yeah. Angisho ukuthi ke kuwumthetho. Angisho futhi kuwusiko. Kodwa ngifuna ukuthi nginiqwashe ngoba ngifuna ukuhlukanisa ngakho. Lokho engizokusho akubalekile ngiyakho okubalekile. Kodwa ningaqwasha ngakho lokho. Yeah. Kuba nembuzi ebikayo ukuthi kwenziwe umsebenzi wenhloko yekhaya. Okuyiyona nizofaka nonke abantu abasekhaya iphandla. Ngiyangizwa ngithini? Sizakho. Nifake nonke. Kuzobonakala ukuthi la ekhaya kwenzela wabani, akukhathalelekile ukuthi ubani okwenzayo lokho. Yeah. Angeke kubheka ukuthi wena uwedwa wenzela ubaba wakho bese kubangaza ukuthi abanye bona hayi abangeni ndawo. Angithi yabona. Likhumbule manje ngabafana no5 la ekhaya. Nonke ninecala ukuthi fanele nenzele ubaba wenu umsebenzi. Kunjalo. Uma isengeke emhlabeni. Mawenziwa la ekhaya. Mawenziwa futhi akunalutho. Kuya ngenkolo yekhaya ukuthi nikholela kuphi. Kodwa iphuzu lami lilana. Bengifuna ukunicushisa ngoba ngiyazi abantu abaningi bazodideka. Ngeke ngatshelwa kona ngithi yabona. Nali ke iphuzu engifuna niye kulo. Ake ngithi uyaqhamuka ke wena. Mhlawumbe usuyasebenza, ufisa ukwenza ukuncoma. Angithi yazi? Ufisa ukupha umkhulu, ufisa ukupha ubaba, ufisa ukupha ugogo. Angithi niyabona. Ni7 la ekhaya. Qaphelani lokhu. Sekuyahluka ke manje. Ningalenzi iphutha. Bayalenza abantu abaningi. Bayalenza abantu abaningi uzobona beqhama befaka iziphandla la uzukhale wena uthi ube namandla kanti hayi umsebenzi uwenze obani? Mbotwakhe nombenze odadwakhe. Nina ke ngiyaniqwashisa. Ningalingi nilenzele liphutha lokuthi uma kwenzeke wahlaba imbuzi. Angithi yes. Bese odadweni bethi hawu bhuti please. Oh I love it. Bese uqhamuka usiyamfaka. Hlanhla yakhe izoshabalala. Okwenzayo kuzoshabalala. Angani uyangizwa? Hayi ngoba uzokuthatha yena. Kodwa ngeke kusaqondakala kubonakala ukuthi ubani owenzeni umsebenzi. Ngoba bonke sebenani nephunga lalelo kungane. Bonke sebefake iziphandla. Wena mawenze umsebenzi la ekhaya ba wedwa ofakeni isiphandla noma ngabe wenza umsebenzi wani. Angithi uyangizwa? Kodwa makuqondene nawe akube wena. Futhi ungavumi mawenza into ukhulunyele wena ungekho. Ungathi hayi sesikukhulumeleke, cha ungavumi. Khonjwa uguqela. Thiwa nangu ke lo mfana uma ukuthi uyakhulunyela. Kodwa ke mina babweni njoba nganifundisa ngingafika nginikhulumele bese nginika ithuba lokuthi nikhulumele. Ngoba kungenzeka mina manganikhulumeli uthola mina abasangizwa umkhulubeni bezwanini. Mina introduction ngiyani introduce mina. Abantu abadala bakufanele benze kanjalo. Ngize lapha ke nina bakobana enza ithakazelo ke cha kahle kahle iqiniselo lisekutheni nange singaye uthi ufisa ke ukwenza ukuthi nokuthi ngicela nimuze. Bese ke ngokuhlonipha ke uyayikhulumela. Leso siphandla sohlala esandleni sakho ke wena. Mawukini sigaxwa ngapha moko malume sigaxwa ngapha. Angifundisi njalo ngiyaniqwashisa. Kalelani ke ngilihlebele umsebenzi uqala nini. Niyazi mase kudliwa lapha ukuthi kahle kahle usuku sodlulile umsebenzi. Kishiki ngingatshela umuntu ngiyanihlebele. Mase kudliwa nje lapha umsebenzi uphela. Niyazi phela nini? Sazi. Isikhathi nishisa lapho kushiswayo. Lokho kudikiza yabona kudikiza lokho. Macuyo. Ningawayeka macuyo. Ningawayeka macuyo. Yafika impandla athi mntanami siyabonga. Impandla nenwele eqaqenele yathi sisuthi sidlile sijabulile inkosi kubusisa. Uthi lokho sekuzokwenzeka kusasa kuzobe sekungene nabantu ababi. Yathi ophonsa umnikelo uthi ucela ke nabazomosha izithebe bengangeni. Kodwa ke bazongena abathandi wathini abathandi benyama. Angithi yabona kodwa ungakhathazeki thina sesinjani sesisuthi ngalesa sishiso senzile. Wathi ngoba thina sidla ngokomoya. Amacuyo kancane esibindini kancane lapha faka emalahleni lapha noma izinkulu lesikhathi kushaka usuyakhuluma ke lapha lokukhulumela nawe uthi nakho ke ngipha kona ngicela ukuthi nokuthi okanye kuncoma ukuthi nokuthi okanye ngicela nezi ukuthi okanye kufa ukuthize okanye ngivala ukuthi nokuthi liphepha konke kuzobe sekwenzeka ke yebo kuzokwenzeka bazobakhona nje ubona kuhlukanisa
kodwa nabathandi benyama bahlezi bekhona abazomosha into enhle niyenzayo kodwa bayageja maniqale nenzani amaculo angazi noma niyezwa fanele nifunde nina ngoba mina ngilala ngivuke fanele nginixoxele izinto ezijulile ngezidluliselekile ngoba mangigodla kimi ngeke nifunde nina ngithi yabona lalela ke wena mowenze konke lokho ekhaya awuzuli awunjani awuzuli atholakala usuphelezela abantu usuphuma ngeceke usiyabo Shoprite sekuthunya wena wenzeni ibiqo fanele bakubone uyaluza lapha ekhaya awubanga umsindo futhi uyigeza inhliziyo yakho noma ungabona isitha sakho singena bazokulinga ngabantu ongabathandi yena lo silo usoqeda ukudla lo nowangenza ukuthi usugejileke oyiyeka ngisho isitha sakho uthule ngathi awubona umumatha amanzi ngoba uzomosha into yakhe uthi makushona ilanga kusushisa amatha usushisani amathambo uyasimukela ke isibusiso sakho ungezwa kahle ke ngizwa kahle ke ndodana ngizwa kahle ningabhayizi ke hayi singaba amagovu nithi nibona umuntu ongena ngesango hey mqosheni uyani ufunani wangigeja ngokuthi nokuthi wangithuka lo ingilosi noNkulunkulu uhlala kubantu engabathandi uNkulunkulu uhlala exactly kulabantu engabafuni ngamabomu uzozibona kugeja uphuma eceleni nizoyibamba lapho madodana amen hayi sibonga uNkulunkulu anikhulise amen amen amen